Saphinda futhi sahlangana ababukeli emakhaya kulona uhlelo lukaMfundube ezomdabu babukeli ngiyabona futhi sibuyile namhlanje khona namhlanje lana Lumbini kamkhulu uDube ohlola ngabaluzi ikhehla esancane leli babukeli emakhaya iphinde lasibiza futhi lathi asiphinde sisondele siqhubeke futhi nomsebenzi lo sijwayele ukwenza khona lana kwezindaba. Ake simbingelele siphinde simamukele naye umkhulu sakubona umkhulu uDube Makhosi uMdube sithi sakubingelela unjani nawe kulona uhlelo lanamhlanje. Siyaphila baba njani? Siyaphila njani mkhulu? Sikhona kahle. Yebo. Sizasiza namhlanje mkhulu ukuthi konje yini osiphathele yona futhi namhlanje ezokwenza ukuthi ababukeli bathakisele ukubuka lona uhlelo lomkhulu. Yini osiphathele yona namhlanje? Mhlonishwa la abalaleli emakhaya ngibaphathele lapha kunesimo engibaphathele sona engisibuka kakhulu esidlangile empilweni zabantu engithena ngithule ngihlele siphathe ekhaya ngihlanganisa ngabona ukuthi cha nayo induku engasibasize kakhulu empilweni zabo ngokuhlukahlukana kwabo. Yebo kahle kuyikhona le mkhulu engakubeka kube sobala kucace mayelana nalesimo salemuthi le engukho iphile engikuphasisile kubantu abadala esihlala phansi nabo sayilungisa inkinga emayelana nesimo sabantu mkhulu. Kahle lapha mkhulu leli khubalo lisebenza kakhulu kwisinyama nakusenhlanhleni kanjalo mkhulu ekuthenini masiphila sabantu kunemimoya esihambisana kunye nayo njengoba lapha kulo mhlaba. Kahle le nduku isebenza kakhulu nalesimo semimoya ukuthi umuntu ukwazi ukuthi bese kukhanyeni. Kahle ukhona ukuthi kunabantu mkhulu othi ukuthi bathandana nesimo sabantu kanjalo othandweni. Kahle kungeke kuyisimo sento engathini kuyisimo sesiphiwo esiphiwe ngabantu ababheke kwemhlangano. Kepha ngoba semhlabeni-ke kamoya esiphila kuyona ekumhlaba esithunywe kuwona uyenza ukuthi usuhaqwa isimo selithunzi elimnyama ukuthi lo muntu lo ulala naye kuyisimo somuntu mhlawumbe washonelwa ukhipha ngento ekuthiwa ibhadi. Leyo ingathini umkhulu iphendula besicwaca esibi kakhulu ngoba lo muntu ofanele ukuthi usahlanjululwa ugezwe. Mkhulu ukuthi umkhulu umuntu ozilile mkhulu uyaxoxa ukukhululile. Amele mkhulu kunjalo kahle. Umuntu osesinyameni ozilileyo lo muntu loyo. Lo muntu loyo usengovumeleki ukuthi ahlangane nomuntu. Yena besenze yani athi ufuna ukukhipha isimo selibhadi mkhulu kahle. Kanti phela isimo salensila eyimbetheyo isimo sembatho yalapho ekhaya ehlonipha abadala. Iy'nhlahla masithola kubantu abadala endlozini kwazi lapho komhlaba sithunywa sonke kahle mkhulu. Kahle injalo indaba mkhulu. Mkhulu ake ngiphinde ngiyibuze futhi ukuthi iziphi ezinye futhi izinto mkhulu eziyimbangela zokuthi umuntu abe nesinyama mkhulu ngoba phela isinyama siphila naso sihamba naso kodwa sazi ezinye izinto mhlawumbe zikhona ezinye izinto ezicashile mkhulu. Yebo kahle laphana ngiyayithanda kakhulu le ndima oyithintayo. Kunabantwana othatha umntwana athanda nomuntu uyangithola 13, 14, 15 kanjalo. Ngiyengane bese kahle nalo uthando yabona. Wenza into eyimistake yangithola mkhulu. Uthi manje le ngane le isilala nengane ithola umntwana. Le mntwana uyayithola ukuphuphumela isisu ba. Le ukuphuphumela isisu kusele umuntu lo osezidinga ukwenza izinsizwa zakhe naye. Le mntwana uyakwazi ukuphenduka bayisithe uzamcindezela izinto zeninhlanhleni kanjalo. Umuntu ofeza njalo uhambe uyogeza ubuye kabusha empilweni yakho ukuze izinhlanhla zikwazi ukulandela mkhulu. Ngoba nase entweni yemali kanjalo imali ayikhona ukuyithola mkhulu ungaqala ukujuluka sebenza mkhulu. Kahle kubalulekile ugeze umuntu ukuze izinto zabe kahle empilweni. Lo muntu esuphethe la ekhaya ukuthi mkhulu ukwazi ukuthi uhlanzeke usebenza nomnyama isihlwane isichitho khona uthinta into ewumuntu kwayona yantona. Kanti manje yena uyithinta umuntu ongalungile. Leyo muntu ongalungile isichitho or isimo sekuthinta into zamathuna kanjalo. Wakhona ukuthi umuntu inyanga idlale ngayo isikhathi azothi into ihlala selithuna yantona mkhulu. Ihlala selithuna inhlala yemoya ongizileyo. Yena ifaka isinyama ukuthatha lesimo sezinto kanjalo mkhulu. Ayivumelekile into enjena leyo isinyama.
ilanga lesinyama. Kumele kubalulekile ukugezela ngoba iyakuvalela edlozini lakho umoya egadileyo wena qobo lakho. Seyabeka nje ugeze lo muthi usenza kanjani futhi ugeze ube mhlophe uhlambululeke wonke indlozi ohamba nazo. Lezo indlozi mkhulu izinto ezigadile phela. Izofika lezo indlozi lokugcola okuncane nomngcolo usokumbhozelekile manje wona. Bathi bese nesihla kuyena abakutholi umuntu onazo engalungile engcolile. Yes mkhulu awukwazi mkhulu ukuthi ungathi umbulala umuntu lokho uzona cha ngizogeza isimo senkukhu. Kanti ithonga lifuna lokho okungaphezulu. Yethu ifuna into ezisiqo empilweni. Lemuzo ezikuphathele la ekhaya mkhulu. Soba sizile abantu kakhulu abanye babo. Bayasho phela bayancoma ngoba phela besanda kuvusa lo muthi mkhulu. Mina ngiyenza izinto ziyakhala mkhulu bakhuluma abantu bazi basho ukuthi nene cha no mkhulu siyadinga kakhulu lo muntu siyazi ukuthi sikuphosana lo muthi bayawudinga uthola lena mkhulu. Ngoba abanye abantu bakhona bafisa ukusizakala kodwa ngendlela ezikude so akunebheka phansi athola ukuthi kakhulu lo muntu lona siyakhona ukuthumela thina imithi yakho ukuzithola ngendlela eqondileyo. Yeah. Manje mkhulu umbuzo engqhamuka nawo futhi lana mkhulu. Ngoba mkhulu ngiyabuza ukhuluma ngawo lo muthi wakho owuphethe ogeza amabhadi mkhulu. Ngicela ukuthi ngibuzisise la mkhulu. Ngoba phela mkhulu ziningi inkinga mkhulu. Ake singabuzeli thina kuphela mkhulu. Ngifuna ukubuzela nababukeli emakhaya ababukelayo mhlawumbe khona umuntu mkhulu owalimaza mhlawumbe umuntu mhlawumbe wakwazi umuntu mhlawumbe washona mkhulu. Mhlawumbe kunomuntu la mkhulu mhlawumbe wakhipha isisu. Mhlawumbe mkhulu kunomuntu lana mkhulu mhlawumbe oke waphatha ikhwama mhlawumbe ezibhedayo mkhulu yabo mhlawumbe ethakathi noma wenziswa into emngcola mkhulu wafungaswa yini nifo eminyama. Mkhulu ngiyabuza mkhulu esimene esinjengaleso umuntu onaleyo nkinga efana njengaleyo mkhulu kuyafika kulo muthi wakho mkhulu okhuluma ngawo namhlanje ukuthi angakwazi mkhulu ukuthi asizakale ngawo lo muthi esikhuluma ngawo namhlanje. Ya kanti mkhulu athi indaba oyiyona mkhulu leli khuba lomkhulu alikhethile mkhulu liyasiza kakhulu. Yebo. Ukhona nje umuntu obekade nenkinga enkulu kakhulu eyisimangaliso mkhulu masikhuluma iqiniso. Obekade segula yena kakhulu esehlanya mkhulu ngizwa kahle mkhulu. Bamthatha bamletha la ekhaya ubona abantu abangasekho abamjahayo abamgwazayo. Uyathola mkhulu. Umuntu ucishe umuntu ngabavusa ngale ebendeni yakhe. Yebo. Bese uyafika ebusuku uyafika uyamjaha ebusuku ufuna uzombulala mkhulu ngizwa kahle. Lo muntu ngizomenza lo muntu lelikhubalo leli uhamba ogeza ngalo. Kodwa abazali basobenza baqale babe nenkinga la ukuthi ingane lethu usesikhathazekile manje. Bese sedingile yes mkhulu. Manje samuya lo muntu besihamba hamba ogeza emfuleni uhambako. Wasiyageza ukuthi agunyiswa wageza wasihamba ucela emfuleni ohambayo. Umfuleni ohambayo. Umtshela ukukhuluma ukuthi isinyama ngathi uzamnami namhlanje. Ngithi bokala lento ngibona ngizondayo. Ngithi bonke ngithula la ngizakunika konke okungalungile empilweni yami. Besihamba kanjalo isichitho omkhulu namanzi kushona ezathu mkhulu. Kunjalo khehla la. Okusho ukuthi mkhulu futhi nomuntu ochithiwe mkhulu mhlawumbe washawa ngesichithi mkhulu naye mhlawumbe ngoba phela kunabantu abanezichithi mkhulu abanye bamele induna abanye baya ukuze unephungane esijwajwa nesinqunqancane mkhulu ukuthi kalalela kunephungane understand. Abantu nje mkhulu banenkinga eziningi mkhulu abadinga ukugeza mkhulu baningi abantu abadinga ukugeza abanye banikwe nomlomo mkhulu ngenxa yezichithi bashawa ngezichithi. Nathi isichithi somkhulu la siyasithatha siyasibala la kulento mkhulu. Kunjalo khehla lami lapha lo muthi lona unepower kakhulu mkhulu lo muthi lona uyabasiza abantu uthe uqhumile ngawo uyesichitho uqhume ngawo usuyaphalaza ngawo uyabochisa ngaphandle komuzi lelo mkhulu uyaphuma egazini kwaye una nesinyama nje mkhulu sesilwane isichitho kanti lo mkhulu uyakwazi uhambe uyogezela emfuleni ngoba uchithele khona uhambe lapho namanzi mkhulu. Ngoba mkhulu ngiyacela ukubuza futhi mkhulu sengibuza kodwa ukuthi sizophuma mkhulu. Amen. Sisalele 2 minutes nje kuphela. Manje mkhulu ngiyabuza futhi ukuthi kulabantu ke mkhulu abanenkinga yezilwane bona balala nelwane umuntu athi uyaphelele nentombi yakhe noma nomuntu wesifazane abanye baphupha ngishelele ngisho nosisi wakhe mkhulu umuntu wakubo omunye aphupha ingane yakhe ngoba mkhulu izilwane siyakwazi lokho. Nabo mkhulu bayangena nabo la kuleyo ndaba esikhuluma ngayo. Kunjalo mkhulu bayangena khehla lami bangena kahle impela babahlambululeke ngempela ngale muntu lo kakhulu phasa kakhulu mkhulu lo muntu lona ugarantiwe futhi mkhulu. Ngoba unempande engenile phakathi kulo muthi lo bekade ngibizele abadala elistini yakhona. So lo muntu wekule indaba ehamba ngayo imba mkhulu. Yebo. So ngempande ngokukhombisa khehla lami ukuthi abayibona abantu ezweni lonke
Isithombe somuntu lo mpande khehla uzwa kahle. Iyangena ukuthi abafana bahlambululeke bagezeke. Ngahamba mkhulu sasithuka idlozi. Ngapho into zamzala umbala omhlophe. Ukhona lekhehla lami ngifuna bebone nababukela emakhaya lo nduku leyo mkhulu. Ukuthi okay khehla lami siyabonga baba. Amen. Mkhulu ngiyabonga nami isikhathi angisenaso kahle lana mkhulu. Asithathe nje mkhulu noma ngabe iminute elilodwa usichaze lo muthi usebenzisa kanjani kodwa mkhulu uwumuthi okanjani ungupowder noma uyinhlobo umuthi mkhulu. Yebo khehla lami. Hayi mkhulu lapha lo muthi upowder khehla ungizwa kahle mkhulu. Uthola ufuna ubilise bese uzosebenzisa ekhaya. Upowder nje mkhulu. Ufaka emanzini ubile kanjalo ubese uyagquma ngawo bese uyahamba ogezela ugeze usebenza futhi empilo ohambayo. Ugeze ekhaya mkhulu lo geza khona ukuthi uyochitha amanzini ahambayo. Mangana futhi umfula kulalo into eqeleni lekhaya la. Yes. Amen. Yazwakala mkhulu. Yeah. Babukela emakhaya niyazibonela ke ukuthi ile khona lana endlini kamakhosi makhosi uDube lona babukela. Amen. Udlala ngempande kuphela niyizwela ukwazi ukuhlola nangabalozi babukela ukwazi ukuhlola nje nasefoni uyakwazi naye. Amen mkhulu. Yebo mkhulu. Kunempande futhi la efasi babukezela abalaleli emakhaya nababukeli kanjalo. Kunohlanga eligcatshwayo ohlanganiswayo labantu bathandana abantu kuyakhona ukugxilana phakathi kwabantu musuhlangulile futhi okungenzeka unikile ukuxabana ekhaya futhi nabo khona ukuthi abantu abazali kungathembani uyathola ukuthi ikhona induku lohlanganisana bathembana bazwana ikhona leyo nduku leyigcaba umuntu osifana egcaba nawe kanjalo ukwazi ukuhlangana nomuntu wakho kahle ungakhona umuntu ozongela angakhona umuntu ozongela phakathi kothando lwenu. Amen. Ujale mkhulu. Thank you, Baba.